wami ngenhlonipho samukela incekazi kaNkuluNkulu as she come to minister lezwi ethi kumakhelwane vuka umuntu wesifazane and dominate. Zincane kodwa izandla zenu all the way from Pietermaritzburg, Mrs. Nokthula Mpunzana. Ngicela sime ngeenyawo bathandekayo makusukuma umshumayeli sima ngeenyawo ngicela sinikeze uNkulunkulu udumo kunezandla ezithule la endlini. Come on, give God the glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Siyabingelela abazalwane. Usisi omdala lo owami so ufuna ngibe impempe yakhe before akhulume. Amen. Sengilukhali luhambo lwakho olungikho isayo luvana sulwini sangahlukana nazwe Lord. Hallelujah. Kosingikali lohambo lwakho olungiqondisayo endleleni luvana sulwini sangahlukene nazwe lobona ngobekezela Jesus ngobekezela Jesus, ngobekezela mina ngobekezela endleleni ngobekezela endleleni yokukholwa Singabokubekezela siyabekezela umhlaba uzanyazanyiswa sime
besifazane singabokubekezela. Hallelujah. Webantu besifazane singabokubekezela. Sibekezela sesinyenyeka. Sibekezele abangani bangasekho. Sibekezele abakhwenyana sebeshini sihlale. Sengikhuluma ngokuhlala. Sihlale sebekhulumile. Sebesikhesile. Sebekutshelile ukuthi awuyinto elutho njoba sihlukana nawe ngeke usaba utho sihlale. Bahlebe esontweni. Bathi uphuma kwi-divorce nimbona ungene lapha ushaye umhlabelelo uthi ngobe geze Jesu Jesu zela Bishop Nkulunkulu ukube ngihlala la ngabe ngikhonza la ngendlela engithanda ngayo Nkulunkulu kunento yakhe engiyithandayo unique awufani nabanye omama umfundisi cela nimshayile izandla you know uma kuma umama umfundisi la oneyindaba kezwakala but ma you are unique ubekezele lento uNkulunkulu akuphathise yona iphathe njengezikhali zabantu ungashintshwa ungena kwabo ungashintshwa uphuma kwabo ifihle lento bazalwane nimthandazele lento kuye ayikho kwabanye fanele baze babonakale begcwala umhlaba wonke bese kuyimark kuthiwa ikhona into Mangiyakuthanda you are unique Bishop wafumana umusa kuJehova ngicela nishayele uBishop izandla bazalwane Ngibingelele Mamdineka ngibingelele ngibingelele isidudla sendawo ngibingelele Umama Msholozi bese ngiyabingelela awunkosi yami bengubani mina ngibingelele kuMama Mashabo Prophetess Mashabo awu bakwethu ngibingelela befundisi bonke i-fivefold ministry ngibingelela omama obaba osisi ogogo omkhulu nodwinki mabekhona egameni lika Jesu Bishop siyabonga ipulpit akusilela noma ubani sifumene umusa indawo engayithandi ingcono imfishane edolweni for mina kunokuba ngisuke lapha ngize la indawo engathandeki well ke ushilo ko uBishop ukuthi angizili ukuzoshumayela ngizokhuluma nabantu besifazane njoba ngicela udadewethu omncane ilasibhoni yasekhaya emantombazaneni le uyena ngigqokisayo nje njoba ningibona nginje ngithungelwa uyena kulo yamndeni ngizalwa umfundisi njoba kade esho uBishop umama wethu wasifundisa into eyodwa wathi bantu abama akekho ozoniqasha fanele niqashe ndini thina ke sobabili naye siqashile singama boss singama leader sikhomba indlela siphethe sihleli ngala kwedesk asikho ngala
Masikhuluma singala kwedesk. So ngizosho kubantu besifazane namhlanje ukuthi vukani nithathe nenze. Ngicela ukukhuluma ngingabi rav, ngingavuthi, ngiyovutha ngelinye ilanga. Ngicela ukusho ukuthi bazalwane ninenhlanhla ukuba nesikhathi esifana nalesi kuzokhululwa nani ngoba inkinga esinayo kubantu besifazane abasindisiwe abayi kuma network. Kuyabizwa kuthiwe osomabhizinisi bahlangene endaweni ukuthi ngeke umthole umntwana kaNkulunkulu angazi kwakhala nyonini. Bese siyabuya sizohlala la masifakaza sithi bazalwane noma ngigqoka amanikiniki ngiyazi ukuthi khona ingubo emhlophe icolekile ngizoyimbatha mangiqedile ibanga. Wenzeni ngaleli banga esikhuluma ngalo? What have you done? Njengamanje our daughters are looking for a mentor. Akakwazi umntwana ophume kwiwumbu yakho ukuyofuna imentor ngaphandle wena ukhona ubungaba imentor kuyena. Amadodakazi wethu awakwazi ukuthi nami sengimdala ngifuna ukufana nomamami. Akhomba umama wase next door or successful in business athi nami sengimdala ngifuna ukuba njengomama uDlamini. Ilahleke phi into? Sinenkinga endlini kaNkulunkulu ukuthi noma sifike sisharp man ngaphandle besi sharp. Ake ngibeke kanje ngithi ngaphandle bewudayisa uyabona yabo bese uyasindiswa bese uthi angiphume kulento ngingene ngala kodwa lobu entrepreneur buhamba bulahleke kuphi masusendlini kaNkulunkulu. Sinenkinga yabantu athi umuntu hayi bafowethu mina ngidayisela nje amagwinya udayise amagwinya for 15 years bese uyasitshela ukuthi ufundisa abantwana bakho bahamba baye university but awusukanga from the magwinya waya kumagwinya amaningi wasuka kumagwinya amaningi wangena wavula ibaker umile kulamagwinya umile. Bayazi ukuthi mabephuma esikoleni igwinya la kaDlovu alifani namanye amagwinya. You know bazalwane mina nokuthula kaNhlabathi Mponzane ngathi mangiqala ngibona isimo sasekhaya ukuthi siyabheda njoba ngisho ukuthi ngingane umfundisi abehlupheka uyazi behlupheka strong bengaholi indawo. I remember ngiye university ukuthi wathi uma asambe ngiyokubhalisa university kanti uno 10 rand but ngafunda ngaqeda by the grace of God. Into ingibuyisela la ukuthi why singalinqamula ukhondolo lokuhlupheka masesikhona ngoba masungene ekukholweni wambulelwa izinto ezingambulelwa abanye abantu. You know kunaleli izwi elithi ukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu adlule lapho athi ngingenza konke ngaye. Mangiqala amabhizinisi ngathi hayi weNkulunkulu ngicela into eyi1 ngicela ube shareholder yale business take 90%, I'll keep my 10%. You know why? Ngangenzela ukuthi masakubhede ebhizinisini makuthiwa isimo sezomnotho sibheke phansi bese mina ngithi wena uNkulunkulu phezulu babheka phezulu bakha bangajabhiswa. Manje thina emabhizinisini wethu singena sodwa kuthi makufika isimo secrisis esikhona njengamanje eSouth Africa kuphelwe ulayini kanti makufika isimo esifana nalesi singena eboardroom noJOD. Yabona le itulo ngithi lalela ke ngicela uhlale la ngihlale la
wenkulunkulu le business le mina akuseyami u90% owakho ama decisions for this business ukuthi iye phambili azothathwa wena angithi vele imajority yona erulayo so ke angikwazi ukuthi angawa amabhizinisi abantu nami ngibalo kwamabhizinisi awayo ngoba I don't have a business ibusiness yami iphethwe uNkulunkulu kungakho kungadingi nanokuthi kube nezinto engizenzayo ngiyoguqa kwamanye ama-altare ngifuna amathenda kodwa ngibheka phezulu angilethi nokuyiletha ke yami imali ukuthi izogezwa ngoba eyami imali yaziwa yi-altare lala inkinga ayenzekile sithe masesifika sesionjoya ukudansa sase ingqondo kwangathi siyayithatha siyivakashisa kwenye indawo siyakhohlwa ukuthi at the end of the day lithizwe likaNkulunkulu sizo asishiye ifa awushiyela abantwana bakho ulishiyela abantwana babantwana bakho njengamanje mangathi gonqo ushiyana uyabona mina ngiyabatshela bami ngidlelela la mfethu angisasebenzeli wena ngiqedile ngawe sengisebenzela abantwana bakho sengigijimisa ukuthi mhla ngihambe emhlabeni kukhonjwe kuthiwa lo yamuzi okasiphecele ngani ongakafiki emhlabeni oy phela siyayiqoqa uyabona njengoba beqoqela ingcebo abangakholwa kade beyiqoqela thina sesiyafika siyotapa angithi bathi lamadoda anokho uma sihlala sizofa noma sihamba futhi sizofa okusho senze njani asathen akusifike sihamba inkinga yethu sihlala kanje siqedile makubiza uma business breakfast you are not there ngoba uyithembi hayi awu mama uzondi lokho ingani bona abantu abanamabhizinisi wesisi ngisho udayisa ichappies you are a businesswoman ithi ngikutshela yabona makuthiwa umuntu wesifazane vuka before kufike ekutheni kuthiwe umuntu wesifazane vuka la intombazana vuka uqhamuke onomopho before onomopho kwaqhamuka uhlanya mawufunda iBhayibheli lo onomopho bengafanele avele emphakathini bekufanele kube umuntu ohlala ezivalele endlini uyazi ngiyamajela lo muntu wesifazane Ndlunkulu eshaya iculo ekseni ethi hayi ngiyayi iculture thini ayivumi iculture ngiyayi omakhelwane bayongimemeza ngibhekephi ngibheke khona abangani wayengasenabo vele kwangafanele vele emphakathini ngiyamcabanga ethatha ingubo ethi ngizozimboza ngayo ukuthi noma ngakwenzakalani kodwa kunye ngikwazi ngoba uma ngihlala ngohlala ngize ngife iphelile iminyaka ewu12 wemuntu wesifazane mayefika umchazile ubishop wathi akazange avelele phezulu ngiyamcabanga efohla embozile ebusweni ukuthi angabonakala ukuthi uyena yena loyo ongafanele ukuthi avele kubantu ngiyamcabanga bemphusha bethi akufanele umuntu wesifazane asondele eduze kwaJesu ngoba iculture isho njalo wathi ngifohla kwiculture wagobotha angikwazi ukufinyelela kuye washona phansi if I
wayithinta wathi vele ngowesifazane westrategy ngistrategize ngisasekhaya i-decision akazange ayenze esefikile wathi ekhaya mayisahleli yedwa wathi namhlanje wakhuluma nesima kusona ukuthi this is the day that the Lord has made. I will rejoice. Into esishayile singabantu besifazane ukungayithatha i-decision yokuphuma entweni okuyona ekuhlukumezayo. Lithe igama lokugcina phuma. Lenhlupheko ohleli kuyona uyayi-enjoya. Kodwa abantwana bakho ngeke bayi-enjoye bazokubuza ukuthi wenzani after 1994 masinikezwa i-freedom. Uyokhombani umuhlala emqashweni uMay take a decision strategize ukuthi after 3 months kusuka manje angisiyo umuntu omqasho. Babazalwane into yokukholwa uthi uNkulunkulu ayikho into emthokozisayo uNkulunkulu njengokukholwa. Akala ndaba nokugida kwethu ngoba sigida sibuyele enhluphekweni. Sihleke kube mnandi sishayane kuthiwa high 5 high 7 kodwa masiphuma la yongena kulo mnyango ziqale zikudelela izinto. Babazalwane make a decision ngempilo yakho ukuthi awuzukuhlupheka uze ufe. Ithatha nje leyo decision manje inkinga siba namadlingozi masashunyayelwa makusakhulunywa njengoba ngikhuluma sibe namadlingozi isivuthe sokuthi mangiphuma la ngiyokwenza ufike ekhaya uyabona mawuphuma la fike ekhaya ungahlaliseki uthi ngizwile ukuthi arise woman arise mangifike ekhaya ngiyobheka ukuthi what is my passion. Ngifonela umunye usisi before iphase manje anginawo umuzi nasekhaya asinawo umuzi washo ngase ngathi ngikusize ngani athi manje mhlambe nje uma engathelela noma indlwana noma yini ngathi mina okay yini oyithandayo empilweni othanda ukuyenza nje ngezandla zakho hayi mama konokubhaka ngiyakwazi athi ukubhaka ngathi lalela ngabusangitshela okuhluphekayo hamba ngoba uthi khona imadlana onayo ebekile thatha leyo mali yothenga uflower nalokho uye ku Pinterest uvule uPinterest ufune amakhekhe ongawabhaka irecipe ikhona lapho uthenga izinto yabona njengoba siye phasikeni ume lapha ngasemnyango wonke umuntu ophumayo amakhekhe awu5 njengoba amakhekhe awu5 u50 rand ufone after 2 weeks wathi ma my business is booming wathi ungitshela ukuthi manje istove ngathi ngiyacela ukuthi uyofuna umama wasesontweni omthembayo onestove umkhokhela ugesi ufaka amakhekhe estofini sakhe ubhake njengamanje she is preparing ukuthi ahamba uthenga istofu sakhe sihlulwa yini singabantu besifazana la inkonzweni kunabantu angithi sidla ukudla kumnandi ndlunkulu hayi decande wazi labo bantu besifazane kade bapheka bangeke yini bahlangane bavula catering team bese qhamuka laba kukhona mhlawumbe umama oyedwa okwazi ukuhlobisa eniyabona ukuthi kunjani okwazi ukuhlobisa athi hayi mina ngiyahlobisa bese amantombazana ahlanganeni basibo 5
sivuleni inkampani yokuhlobisa wonke umuntu oshadayo bishop kuthiwe yonke into siyithola la ekhaya. Uma uwazi ukuthi uzobona ukuthi abahlobisi ngendlela wena ofisa ngayo ukuthi umshado wakho uhlotshise ngayo, silethele isithombe sizokwenza njengoba kusesithombeni. Anibuka amawiva agqokwe la ukuthi mani kanjani. Bengeke ngiqhamuka amantombazana awu5 makuphuma inkonzo mangicela iwivi yakho, cela iwivi yakho, ngicela iwivi yakho, nohambe niwalungisa niwageze niwawashe niwawashe. Njoba ade kwasha mina yami nje kade ngiyiwasha bangibiza u250 rand lebha lethu 250 rand, wena akuvela uthi 150 rand. Asho bishop la ukuthi zidle ekhaya njengamaJuda. Okay, sinani sinomcimbi. Okay, amabhakede awu4 amakhekhe azoqhamuka kuwena nizokhokha. There is nothing for mahali. Kunalabantu ekuthiwa ave sicela uphele uJeqo. uJeqo wakho awukhokhise manje. Ave kude kubeni uMC uzothatha yena njoba kushado. Hayibo, khokhesela lokho italente uNkulunkulu akunike lokho okusebenzisayo. Akukhokhela. Asisho ukuthi ningasave endlini kaNkulunkulu. Endlini kaNkulunkulu siyanikela. Sinikela ngempilo yethu. Sinikela ngamathalente wethu. Ningabe senisho ukuthi njoba kubizwa iThalitha Khum, Bishop sizocela ukuthi njoba siyi catering team usilungisele u500,000. Siyanikela endlini kaNkulunkulu. Ngicela ukufunda lokho. uMary mayefika kuJesu ethi kuJesu iwayini liphelile. Ngikhuluma ngomuntu wesifazane. Ufika kuJesu uthi hayi iwayini liphelile. Akazange uMary abheke ukuthi akhona yini ama ingredients noma awekho. Akazange athi Jesu nanka amagrebhisi akhona, nanka amanzi akhona. Waya kuJesu wafike wathi kuJesu iwayini liphelile. Wathi uthi uyakhuluma uJesu waya kubafundi wathi konke akushoya nokwenza. Uyabona ifaith eya implement uMary, ifaith efanele implement yithina. Hayi mina ngifundile angisazi isingisi. Yabona lesizulu sakho singakuvulela iminyango engakaze ivulwe umunye umuntu. Kade ngenza research ngeMpumalanga. eMpumalanga inama mines angaphezulu kwa200. Obani abasebenza emamayini? Bana baneyinkampani ezisebenza kuma mines ala. Mina bazalwane angisiyo engineer. Kodwa nginenkampani enabantu aba164 ye-engineering eyami ngedwa, angihlanganyele nomunye umuntu. Mangiya kuma interviews babuza bathi okay Nokuthula siyabona inkampani yakho is big, ukhona eGoli, ukhona kuphi awusitshele. Ngithi ngine degree of music. Bavele bathi dlengelelele. Babuze bathi Bishop kuhlanganaphi? Bese ngithi mina I can do everything through Christ. Kwenzeke kanjani uthi kutshele ukuthi yenze yini eyenza ukuthi thina singavumi ukwenza uNkulunkulu athi asikwenze, sifune ukubeka ukuthi ingqondo yami ithini. Uthi uJesu kuPetro, nangu uJesu ngalapha ya, nangu uPetro la. Uthi uPetro, Jesu yisho ukuthi ngize makuwena. Hayi Jesu avelathi was le mambane uPetro ayisabheki ukuthi njengoba elapha ya mina ngila ngizofika kanjani. Angithi niyayizwa lento. Galakada shone phansi amanzi ambambe ahambe bese kuvuka igeography Bishop.
kwavuka nje igeography angithi ufundile phela uphethu ukuthi we into mayisuka phezulu iyaphansi i-force of gravity phela vele imshonisa phansi bese ukuthi amanzi enzeke kanjani ukuthi angithwale ngoba ngiyazi ukuthi amanzi make kwangena into ishona phansi inkinga ahlangabezana nayo ukurizina lalela lithi iBhayibheli trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding kunezinto esizenza ungazi ukuthi ngifike kanjani ekutheni ngiyibone sengiyi-multi-millionaire ngoba ukube ngangirizina ngangizothi ngihlangana naphi ne-engineering manje thina sibhekene hayi mina ngafundela ukuba uthisha yebo ufundela ukuba uthisha masuritayile kuzokwenzakalani ngoba manje mabe retire yabani bathatha le mali ba renovate umuzi a renovate umuzi aqeda ukurenovate umuzi akhohle ukuthi khona ama rates sinyuka isikweletu sama rates iphelile imali urenovate umuzi bese ayashona isikhathi singakafika ayibulale yena iground odlala kulona njengamanje likuprepare ifuture yakho uma unesi njengamanje uprepare ukuyovula ikliniki yakho sinabantu abafuna ukulungiswa ilonda abangenayo indawo yokuthi basevwe okunye ukuthi balungiswe abanye banoshukela abanayo indawo eseduze nazi amaklinika ayavulwa yonke indawo I had a pharmacy ngasiyi pharmacist kanjani kulula ukwenza izinto uma ufuna ukuba nepharmacy manje uyakwazi ukuba nayo ungasiyo ipharmacist uma ufuna ukuba ne-medical center uyakwazi ukuba ne-medical center ungayena udokotela le mali yokuretire le kade unikezwa yona hamba kwakhe ibhilidi lapha la ubona khona ukuthi kuphithizela abantu kakhulu kunodokotela uvula i-medical center ubabize odokotela uthi ngena la wenza nginika 10,000 wena irent yala mhlamba uyithenganga nokuyithenga le building uyayirenta ngo10,000 nawe uzobabiza labo 10,000 usala no 50,000 hamba yokhokha irent ka10,000 mawukhetharisha njengamanje amafletini la edrobheni Dlonkulu abamafletini abafuni ukupheka pheka ukudla kwakho ukushutha hamba ufake eminyango ukuthi ngiyayipheka isapha Sunday nginidilivela ilunch abantu abawu4 sengikhuluma ngento eyenziwa omunye umntwana engamgruma ngamezi ilunch yakhe i1200 njalo unabantu aba more than 10 abafuna ilunch Sunday imali le 12,000 ngeSunday eyodwa angifuni ukukhuluma angifuni bayeza abashumayeli bazoshumayela ngikhuluma ngopractical nihlangane labantu akade benza umatric nalabantu abanama degree hlanganani nivula isikole sokututorisha abantwana nicela uNdlunkulu aniboleke iroom eyodwa zonke izingane zale ndawo bayafail imaths bayafail iscience nikhona batshela nje ukuthi 250 imalini ningayenza hayi thina sihlela sithola imisebenzi ekseni nivuka ngo9 nibukela iTV kuze kushaya u9 wasebusuku ningagezile nikuma pijama kodwa nisibona nama CEO of the companies uyazi mawuyibona ifuture yakhe lapho uvuka ugeze man engathi khona la uyakhona ulungisa ifika yakho akubuza uma wakathi uyaphi athi ngiqalelela ukuba uCEO uvule cellphone phume ko TikTok
TikTok ungene kuwena ngoba ufuna into ezokufundisela ukuba uCEO wecompany yakho. Ungene lapha. Okay, sekhona ibani AI or IA or AI i-business plan ngifake lapha i-business plan yokwenza ukuthi nokuthi ikubhalele uhambe uyoyiprint uhambe uyoyipresenta enkampanini. Sinenkinga njengamanje wonke ama-mine adinga abantu besifazane. They are nowhere to be found. Ibandla likaKristu lithule ligoqe izandla. Uyabona bekufanele ngama kuthiwa kune conference efana nale. Avele amela uNdlunkulu athi i-conference siyonke i-budget ithe u300,000. Bese uthi hayi ungabarisheke ma. Zihambe ziyohlangana. Bese uzozana malini? Hayi ngizokhipha 50. Ngizokhipha 200. Okay, mase siqedile. Ungabusakhathaza khona yini okunye okushodayo. Labo 100 rand bese koba 100 rand bokuthi ayikho into yamahala emhlabeni. Ungapataniswa endlini kaNkuluNkulu kukhona abantu besifazane. Asiphumene emabhozeni, asiphumene ekuhluphekeni. Asiphumene ekudatshukelweni. Abantu mabathi mabengena la bathi ngibone uMazwane esuka ku1 room engena ku4 room wasuka ku4 room wangena ku8 ngambone sekumasabab kwenzakaleni ungene a temple of faith wafika kukhulunywa ukuthi umuntu wesifazane esukuma athi amabhizinisi ethu mayezanyazanyiswa ngoba yazanyazanyiswa akumnandi konke. Thathe le CK yakho uyijikjele le. Uyabona mangababuza abanye ukuthi iCK yakho ikuphi? Akayazi nokuthi ikuphi. Kusasa ekseni hamba uyithintitha. Ukhuleke phezukwayo. Ukuthi namhlanje kunamhlanje. Uma uJesu athi Talitha kum, ngithi Talitha kum in this business. Lento ufuna ukuba yiyo uzoba yona. Sinenkinga yabantu abakriplishwa ukuthi bahlangana nabanye mabevula ibhizinisi baba nokho. Hayi nami nganokho. Uyabona ukuthi uzonokwa umuntu owazi engineering wena ungayazi. Wanginokha. Ndlunkulu, wanginokha ngaye esibukweni. Ngathi kambe khona yini okuhlula uNkulunkulu. Ngathi wena okuthula wena ukazi ufaile ngisho first year. So lento uzoyibamba ngezandla uzoyibamba ngempondo. Ngaya kubelunga bazi engineering ngafika ngathi ngisacela ungigroom. Laba abekade beyimbange zami ngathi ngicela ungigroom. Bathi ngathi ngicela ungigroom kwaqhamuka into makuthiwa sicela usakhele lento ngigijime ngiye kubelungu ngithi ngicela ningakhele lento ngithathe ngiveze ngathi kuvela mina. Manje inkinga yethu kuwena make kwathiwa sakhela ibhanoyi uvethe angikwazi. Ebhizinisini akekho no. Okuhlulayo uyakubantu abakwaziyo. Akekho no. Uma kuthiwa kunethenda yomgwaqo uyabona vele nawe ukuthi izinto zakho ziyavuma ukuthi uyenze leyo thenda. Uzothi unalo ini igarage unayo TLP unayo ini iyakubantu abanako. Nje yiba yes ziferstane bese makuthiwa kubizwa abantu besifazane uthi pha phela nawe makuthiwa kuyohlanganwa kune network yabantu besifazane breakfast ufike figure yakhe ikhuluma ushaya istiletho istep sakho sisho ukuthi she's got money. Ungalengi ungabe ngumva kwezinye ngoba manje wena ngesikhathi uhamba angithi lisizwe kaNkuluNkulu uyalezi ingelo singawe. Wena awubheka ama steps
ukuthi aphele lapho ubeka istep sokuqala bese izwi kaNkulunkulu liyakhanyisa lapha enyaweni ubeke sesibili but we can work with you because you've got money bese aqhamuka umuntu ethi hayi mina nginayo imali lalelani imali yezwe inamadlebe iyabaleka mawuthi awunayo wabazalwane imali iyabaleka mawuthi awunayo umntwana wakho mayeza kuwe ethi ma ngicela imali wothi hayi manje ungasho ukuthi hayi nginayo imali ivele nayo ethi wi idle phansi kufana nokuyibeka kwiphesi yakho ihloniphi imali awushilo ubishop imali mawuyibeka uyibeka ngeorder that is why imali nasebhanking awubanga umsindo ubona iTV idlala kodwa ngeke uzwe ukuthi ithini ngoba kufanele kube nokuthula la khona imali iyadlala iTV usuzehleke badlalise lezi zinto lezi ezihlekisa sihleke thina kodwa singeze ukuthi kuthiwani ngoba imali ayinawo umsindo uyabona ungahlangana nomuntu ozohamba ekutsakela athi transfer 1 million 1 man okwazi ukuthi ama-centinels lawo imali uhlwezi nomsindo kodwa imali eyiphepha ithula babazalwane khona into engayifundiswa omunye usisi wathi kumina uacta uba isigwili uzogcina usuyisigwili uyak-acta ukuba isigwili ugcina usuyisigwili manje lento isho umuntu ongakholwa ngase ngiyayithula ngiyayicabanga ngathi no man engani phela ngesikhathi ngik-acta izulu lingithemba ngakho lingifake kukona ngingakangeni mina mawubheka ihistory yami angifanele ukuba la ngikhona ngoba babembuza uma bathi labantwana abawu6 bonke uyobakhulisa ngani umfundisi bathi sonke siphumelele ngoba njoba mina ekhaya ngiyoqala emantombazaneni ngavala ukhondolo lokuhlupheka ngathi mano baba kuyogcina ngani ukuhlupheka mase kufika la ngakuvala uma mzimba ngaba kasiso isigwili lesayisona ukube mina ngalahla ibhayithini yasezulwini kwafanele ukuthi ngishintshe isimo sasekhaya asithi masesikholwa bazalwane masingene emakhaya ethu bathi ungenile uNkulunkulu sibona ngemali intshumayelo eningi kaJesu yayisemalini wayesihlupheke bantu besifazane ngihlala phansi nento ethi sukumane thatha lokho kwenzayo njengamanje ungakubheki kukuncane kunomfana owadayisa amaswidi esikoleni lekole lezi engavumeli ukudayisa amaswidi uyadayisa isikhoshosho wadayisa wabona ukuthi ayadayiseka wase uthenga amaphakethe awu2 wanika lo mngani wakhe naye wadayisa angithi uyabona seqashile lo umqashe esikoleni wathi wabona ukuthi akakhokheleki ngoba yabo waqasha isigora esizomfunela imali useno finance person lo mqashile uno finance enye block yathi wafuna amaswidi akho waqashwa leyo block njengamanje that guy is a multi-millionaire sibafundisana abantwana bethu umntwana wakho akayisebenzele into ayitholayo ukuze sinciphise ama-street kids ngoba mhla uhambile lezi zinto kade umnika zona mahhala uyoyifuna mahhala kubantu owami umntwana bethi mayethi mama ngicela ukuthi ngithi asishone engadini sisuke engadini siqoqa udoti wonke sigeza amafastela uyaziswa kade ababethi ngiyamhlupha kanti ngangakho indoda njengamanje enye yamabhizinisi wami iranwa uyena sibashiyelana abantwana
qala manje ungavinjwa izinto. Uthi uJesu mayifika lapha efika kule ndawo kaJayiru uthi abaphume bonke, qhelisa abantu abazi kabanzi ngawe ngoba bazoku-intimidate ohambeni lakho. Abangani bakho bazohlala bethi ububani wena, engani wena uma wakho kuukuthi wena mawubona le kude bona bazobona la eduze ukuthi ukhona yini wakaba nebhizinisi. Imali sidlula yabona njengoba sihlela iyabhiza nje, iyabhiza ifuna abantu abahlakaniphile. Umuntu wesifazane sukuma, uzazi, phaphama, phuma esixokweni sizomisa uhambo lwakho. Bheka le ngoba injongo isaqhubeka. Nkosi yami, sinibusise.